ukwenza ukuthi ufike kwenye izinga. Awunqobi nje ugcine uhlezi khona la. Kodwa masikhuluma ngokunqoba kusokukhona la usuka khona. Usuka esigabeni esithize. Masikhuluma ngokunqoba sikhuluma ngokuphumelela esigabeni esithize. Ufinyelele esigabeni esithize. Uma sikhuluma ukuthi siyezwakala izigi nabanqobile besondela. Akusondeli noma ngangibani nje. Kodwa yilabo abanqobile. Yilabo abanqobile. Ngokuba abantu bami benzile okubi okubili. Bangishiyile umthombo wamanzi aphilayo. Bazigubhela imithombo evuzayo. Amanzi angenakuhlala kuwo. uIsrayeli uyisigqila yini? Uyisigqila esazalelwa ekhaya na? Waba kanjani impango na? Abantu bami benzile okubili. Ukhuluma isizwe sakhe la. Ukhuluma ngoIsrayeli. Uthi abantu bami benzile okubili. Yile mama. Bangishiyile umthombo wamanzi aphilayo. Bangishiyile mina Jehova. Basukile kini mina Jehova. Mina obakhiphe ezweni lokugqila. Nazo bambeka endaweni ephephile. Bangishiyile mina umthombo wamanzi aphilayo. Abantu bami bangishiyile. Ave kubuhlungu ukushiwa basabani. Uyabona uNkulunkulu la wayikhuluma ngenhliziyo yakhe yonke. Wayengeke akwazi ukuzikhulumela yena kodwa manje uvusa abaprofeti. Okuyibona zobathuma esizweni sakhe. Ukuthi siyokhuluma nabaprofeti bayokhuluma nabo labantwana bakwaIsrayeli. Oh bantu bami ningishiyile. Ningishiyile mina umthombo wamanzi aphilayo. Bazigubhele imithombo yabo ngoba bebazalwane madoda. Uyabona ukuthola ukuthi umuntu umnikeze yonke into uthi nakho kodwa uyathanda ukuzama umuntu. Singabantu bemsamo sonke isikhathi. Uthi umuntu namalungelo akho ukuthi aphile impilo engihono kodwa abuyafuna ukuthi azame futhi. Bazigubhele imithombo evuzayo. Bazigubhele imithombo evuzayo. Makuwe ngemithombo evuzayo bazalwane. Ungenzeka sithi sihlezi kwela endlini nje. Masiphuma la endlini. Mhlambe u10% eniphupheni. Leyazi intombi. Lahlala kwa imithi yenyanga ba. Kunenzo ukuthola ukuthi angene noma ngani. Makuthola bangene eniphupheni. Kunendlela zakhona zokukhetha. Uma ngiyongena khona eniphupheni uthola ukuthi kuna ushaka thokoza. Bayikubhele imithombo yabo abantu. Bayasaba. Uthola ukuthi umuntu ngesona impela iBhayibheli kodwa evikini usayikubhele. Uyasaba. Ayihlala lesi sizinto. Uthi uNkulunkulu bangishiyile abantu bami. Bangishiyile. Bashiyile umthombo ophilayo. Bayikhetha imithombo evuzayo. Bakhetha imithombo evuzayo. Bashiya mina Jehova. Mthombo ophilayo. Bangishiyile. Waba kanjani impawu kuIsrayeli ngoba ingane yami le esemthethweni. Ayibuzwa. Ayiqikwa. Afike lutho ngayo ingane yami.
isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise nga ucele kuye yena nga ekunike amanzi aphilayo nga ekunika amanzi aphilayo nga ekunika amanzi aphilayo. Yes, verse 11 yep. wathi kuye Nkosi awuphethe lutho lokukha amanzi Yeah. umthombo ujulile Awuphethe lutho lokukha amanzi, umthombo ujulile. uwathathaphi pho? Ukhuluma yena ngamanzi la aphuma la nomthombo. Awuphethe lutho lokukha amanzi. Usho kumnikazi wamanzi. Mabe ethi uJesu ungamanzi okuphila. uJesu ukhuluma ngalawo manzi okuphila. Lo uthi awuphethe lutho lokukha amanzi. Ubuka izandla zikaJesu yena. Uthi awuphethe lutho uzowakha ngani lamanzi wena Jesu? Awuqhubeke mama. Uwathathaphi pho lawa manzi aphilayo na? Lamanzi aphilayo uwathathaphi? Ngoba nanti amanzi awuphethe lutho lokuwakha lamanzi. Asabi. Kanti wena umkhulu yini kunobaba uJakobe owasinika lo mthombo waphuza kuwo yena kanye namadodana akhe nemihlambi yakhe na? Yes. Umkhulu noJakobe owakha lo mthombo lo waphuza kuwo namadodana akhe nemihlambi yakhe. Wena umkhulu yini? Wena isiphindo nkosikazi. Wayekwazi ukuphendulana impela. Malibonga abalenkosi. Asiqhubeke. Waphendula uJesu wathi kuye, yilowo nalowo ophuza lawa manzi uyakubuye ome. Yilowo nalowo ophuza lawa manzi uyakubuye ome. Madoda. Uyabona labantu abaphuza amanzi abazigubhele wona bayoma. Bayoma. Umuntu uthanda ukuthi womile, akuphethe iBhayibheli kodwa womile. Uyigubhele amanzi. Kodwa umnandi uphethe iBhayibheli. Uphethe iBhayibheli akumele kodwa umthombo waleli iBhayibheli uqonda kahle ukuthi umphuwe mbali. Hallelujah. Umphuwe mbali. Ayisiqhubeke abantu. Kepha lowo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona kasayikoma naphakade. Kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo kuze kube ngukuphila okuphakade. Yeah. Amanzi engiyakumnika wona ayophuphuma. Jesus. Kuze lokuphila okuphakade. Ngoba uma uJesu ekunikeza lamanzi ayaphuphuma. Hallelujah. Ayaphuphuma. Ayaphuphuma. Hallelujah. Madoda, awahlali nje. Awabi stagnant. Kodwa aya flow. Ngaphakathi kuwe uphuphuma imthombo. Akusali nemthombo ephuphumayo. Amini nemthombo ephuphumayo. Lapho nemthombo ephuphumayo. Absolute nemthombo ephuphumayo. Hallelujah. Ngoba umthombo umukela umthombo uJesu. Umukela umthombo uJesu. Unomhlasi wedwa. Ivuka lento uvuka umunyu. Hallelujah. Madoda. Ususho ukuthi Christ died for me. Yes.
lezi zinto lezi zivuka ehlezi ehamba elele siyavuka lezi zinto. Hallelujah. Zivuka lezi zinto. Hawu madoda. Zivuka lezi zinto. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi, uma ekhona owomileyo akeze kimi aphuze. Ngosuku lokugcina lomkhosi Jesus. wasukuma uJesu wema. Wathi uma ekhona owomile Oh, hallelujah. akeze aphuze. Okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyawugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Oh, lo mfula bona ugubheka ukuthi umuntu akholwe. Jesu. Okholwa yimi. Hallelujah. Okholwa yimi. Wenzekani baba umuntu okholwa nguJesu? Uyawugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Uyagobhoza imifula yamanzi. Jesus. Iyagobhoza. Hayi basalwane. Makuthi umfula uyagobhoza. Iyagobhoza. Hallelujah. Iyagobhoza imifula yamanzi aphilayo. Ngoba ikhona eminye imifula yamanzi engaphili. Jesus. Malibonke abalekhosi. Hallelujah. Iyagobhoza Hallelujah. imifula yamanzi aphilayo. Mina ngakutshala ungumvini omuhle. Yes. Imbewu elungileyo yodwa. Yebo. Pho uphenduke kanjani waba igatsha elonakeleyo kimi? Elomvini wabezizwe na. Uphenduke kanjani? uJesu ukhuluma ngoIsrael bazalwane. Hallelujah. Ukhuluma nawe akusuka Israel manje. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Amen. Ukhuluma nami manje uJesu. Izwe Nkosi likhuluma nami manje. Nawu ngatshala ngegatsha elungileyo. Iphenduka kanjani ngabamvini wabezizwe? Jesus. Phenduka kanjani wabamvini wabezizwe? Ngokuba noma ugeza ngesoda uzithathela insipho eningi. Ububi bakho bulotshiwe phambi kwami. Isho inkosi uJehova. Isoda insipho ekwazi ukuwasha noma ngakuthiwa into ingcole kanjani. Hallelujah. Uma bese kuthiwa uphethe isoda bamanqene uma ukuthiwa uphethe isoda noma kuthiwa ingcole kanjani iba clean into leyo. Kodwa namhlanje ilithi izwe Nkosi noma ngakuthiwa ugeza ngesoda kuba njani mamama? Ububi bakho bulotshiwe phambi kwami. Ububi bakho bulotshiwe phambi kwami. Akugezwa ngesoda. Hallelujah. Akugezwa ngesoda. Bulotshiwe uyohlala bulotshiwe. Akugezwa ngesoda. Hallelujah. Ibhalsama liko kwaGiliyadi. Silapha umuntu noma bekuthiwa unesilonda esinjani. Ibhalsama lisymbolize uKristu qobo lwakhe. Lasimbolize yena. Ukuthi umuntu noma bekuthiwa sibovu kodwa ziba mhlophe njengongqoqwa. Noma bekuthiwa umuntu ugula kanjani mase fikile ibhalsama uyaphiliswa yena. Uyaphiliswa yena. Alikho enye ibhalsama kwaGiliyadi. Why abantu bamenze kanje? Namhlanje before sivale ngizomemezela umlamleli. Ngizomemezela umahluleli. Ngizomemezela insindiso. Ojo